Ngicela ukubingelela wonke umuntu ongaphakathi kwalendlu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Yebo Nkosi yami, usiko nomthetho njengoba eshilo uthe kufanele ukuthi ubaba la ekhaya lakho asukuma phawule. Kodwa angikwazi amagama asangashiwo yimi uma sekukhulume ongaphezu konke. Ngoba umdali uyena osesikhulumele. Mina kade ngingubani-ke. Ngibonga nje ukubona iba impumelelo lenkonzo yanamuhla. Ngibonge uNkulunkulu ohambele phakathi kwaleli khaya. Ngoba akuyena umuntu okuhlelile kodwa kusho ukuthi kuhlelwe ngaphezulu. Ndodakazi wami wakhuluma kimi sekudalanyana. Ubaba ngelinye ilanga usibaba uSibande ngake ngamuzwa ngezwi efonini. Ngingamazi ngingazi ukuthi namhlanje ngombona ngamehlo enyathele phakathi kwekhaya. Kuyintokozo enkulu kimina, kuyintokozo enkulu phakathi kwaleli khaya ukuba ngibone sihlangene ngalendlela esihlangene ngayo. Kuyintokozo enkulu phakathi kwabantwana bami kuleli khaya ngoba inkonzo zihlukene ngaphakathi kwaleli khaya. Kodwa ukubambisana kwabo ekubeni udadewabo ekhulume ngokuthi kukhona inkonzo ehlelekayo. Babambisene bayimbokodo bayinto eyodwa. Ngeke uzusho ukuthi kukhona inkonzo ezihlukene. Ngendlela nje ababambane ngayo bona. Ngibonge Nkosi yami baba uSibande nebandla lonke lakho ukuthi nibe nalendlela eniyenzayo yokuhambela abantu phakathi kwaleli khaya impilo ayikho. Ngiyazi ukuthi umntana wami bekade kubika lokho ingakho nje nani nazana fisa ukuthi ngathi nginganyathela. Ngicela impilo isale ibe khona phakathi kwaleli khaya. Njengoba senifikile nanyathela. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu osebenzayo, angibonga umuntu ngibonga uNkulunkulu. Ngakho-ke ngicela ukuthi njengoba sesikhona-ke phakathi kwaleli khaya, ake senze ngendlela yonke esifisa ngayo nesikhonza ngayo nesijabula ngayo. Kungabi bikho umuntu othi hayi mina nginomncele lapha mhlawumbe beMbatha abazokuthanda lokho. Cha, njengoba nize ngenkonzo nje ngicela nibe inkonzo ngendlela yonke enithanda ngayo nenenza ngayo. Inkosi busiwe. Amen. uKristu uyinkosi. Amen. Amen. Uyabona ukuthi kusashaya iceleni njengengane ibhalo ifike esikoleni siyawubhala uthi ligijimise phezulu lubelethe uNothi. Ngiyambonga uNkulunkulu ongifikise kule nkonzo. Thina-ke esishumayela izwi imva esivama ukuma phambi kwabantu sinenkinga ukuthi izwi seliphakiwe salidla. Sifise futhi ube sifake futhi kabusha osawuta njengomuntu wathi sengiyiphekile iKentucky sengiyifake ngisho amafutha. Isiphekiwe iphelele. Izwi lenkosi elishunyayelwe lapha liphelele. Lisibusisile, lingibusisile. Khona nami nguthathile wangiphilisa. Ngiyathokoza ukuba la ekhaya. Ngifike kahle ngezwa ubuhlobo basezulwini nobuhlobo basemhlabeni njengoba eMambatheni
kusekhakoma ngihleli nomama uMambatha lekhaya ngokwenyama ngazalwa intombi yakwaThabethe emkhuphula ingizalela la kwaLatha yayisihamba ke emhlabeni ubaba wayesesithathela uMambatha ukuba abe umama kuthina ngakho angiphambukile mangithi kusekhakomala eMambatheni Amen. kodwa ke la ekhakoma eMambatheni sembiye ngathola okumnandi kakhulu okwezwi likaNkulunkulu uNkulunkulu ungibusisile ngale nkonzo malidunyiswe igama lenkosi amen uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane ngithanda ukubingelela baba Sibande mama Sibande abafundisi bonke ibandla lonke abasha nesande school kaNkosi Jesu Kristu amen. Bazalwane ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi sengilamukele ivangeli ngithole ivangeli leqiniso. Esakhuluma baba Sibande ukuthi amavangeli maningi ngempela lekho ngabona. Ngoba uyazi umuntu ethi thina kwelethu ibandla asikwenzike lokho. Abanendaba ukuthi iBhayibheli lithini. Kanti kufanele sithobele uNkulunkulu ngesikhathi zonke. Ngakho ngiyamphakamisela uNkulunkulu ke ngithi kwesinye isikhathi masixoxa sisekhaya sithi ngazi ukuthi kwangathi uNkulunkulu uyaqoqa manje. Uqoqa ibandla ngoba izwi lithi omubi noma ongcwele ahlale engcolile. Sekufike leso sikhathi ukuthi mhlambe singashumayela kodwa khona bangeke sekusabasiza. Kugcwaliseka umbhalo amakhanda belikhulu kakhulu nakuqala. Ngoba akunendaba ukuthi siyasonda. Usathana ngana khona ebanjeni abathathe abakhe akhiphele ngaphandle. Bebeya kodwa esontweni. Beliphethe futhi iBhayibheli. Lisho khona lokhu futhi okufanele bakuyeke bakhweka bakwenze belifunda. Kusokuyisikhathi ke okufuneka ke ohlaniphela aqaphele ukuthi mangiligcine izwi njengoba linjalo. Ngingalitoliki ukuthi hayi kwangaqondiwe lokho kwaqonde lokho alitoliwe. Malithi nje ngithi lapha la ngikhonza khona imali ithi ungephi. Alisho futhi ungabebeli umuntu omnyama ngamebeli umlungu. Laqonde lokho. Manje ungephi futhi awephi. Mawuthi ungakwenza ukuthi awukwenzi lokho. Ngakho ngibonga ukuthi uNkulunkulu akukhanyise emqondweni wami nasenhlizweni yami ngikwemukele. Uthe umkhulu ophethe uhlelo wathi amaqiniso amnandi. Alimnandi phela iqiniso ngoba likekisa lokho ofisa ukukwenza. Umpostoli Paul uthi engokuthandayo angikwenzi. Lokho engikwenzayo khona engakuthandi. Kusho ukuthi ke iqiniso impela lekisa lento impela ukuthi uyayithanda uzithobe phambi kaNkulunkulu inkosi ngiyosisa. Amen. Kholwayo indodana unokuphila ngidlulise isimemezelo ngiqale ngisho ukuthi kwenziwa njani entabeni before ngesimemezelo mangabe sesizothola amanzi njengamanje entabeni kuba bethanda ukuthi ahlale nabantu nje bonke ihlale sonke la siphuza amanzi kodwa ke beshilo baba Mbatha ukuthi la ekhaya inkonzo yiningi ihlukene
futhi bathe mase bebona abanye bathi angeke akukho right lokho ngcono akwenziwe kanje siyacela obaba ukuthi mangabe sesiqedile ubaba kusipha isibusiso sihambe nje siyongena lapha bathe sicela obaba thina abanye sizohlala la ngizobe sengicela ke umfundisi uMzila ukuthi asibusisele ukudla ubaba mase sipho sibusiso egameni laJesu Kristu inkosi.